Thixo ingcwele ngimi Nkosi phambi kwakho umntwana Nkosi okhasela iziko ngiyacelela Shembo ingcwele ukuba ukuguqa kwami Nkosi phambi kwakho naphakathi komkhandlo wakho oyingcwele ngiyasicela Nkosi uba ungiphe amandla ungiphe nesibindi sokuma ngoba Nkosi njengoba ngiguqile lapha ngiguqe phezu kwesiziba esibilayo ngisemncingweni uma ngiyangapha nangapha ngawuphoseka lesiziba yasicelela Thixo ingcwele kuba ube ngakimi benginganakekanga Nkosi sisaguqile sibaningi sengifica umzuzu lapho khona sengisele ngedwa khona yasicelela ke Nkosi ingcwele kuba ungangilahli kulomzuzu ngiyacela Nkosi uba ngikuzwe okushoyo ofisa ukuba ngikubeke phezu kwabayingcwele bakho basezulwini Amen. ngiyacela Nkosi ukuba ngingqongqoze ezulwini ngizicelele nesibindi ngengoma yamashumi amathathu anesishiyagalombili 38 Ngiyohamba
emhleni engaphambili emhleni yesiqu sesibili umhlangano wawuphuma phezulu entabeni endala wawusulala lapha engonweni njengokujwayelekile wabuye kwenzeke kwesinye isikhathi ke uphume udonsa lapha phezulu entabeni kaNtaba Sibelethele uqhamuke phezulu ekhanyeni ungene entanda ngalolo suku engikhuluma ngalo wahamba umhlangano ngalondlela wadlula entanda wangena entanda kuLwesibili waselithi izwi umhlangano uyaphumula uza kulala wasanga kusasa wasengena inkonzo ka9 balindela abayingcwele ukuthi mhlambe lizothi izwi awuphumi umhlangano kodwa izwi lasezulwini laseliyathula lathi angene umthandazo ka9 wasiyangena umthandazo yayisiyangena ingungu mahlombe phakathi ethempelini yayisivula inkonzo ithi Manazaretha ithi esikhathini esidala ebesikhona ngaphambili ithi kwakukhona indawo ezimbili enye indawo kwakusekuhluphekeni enye yesibili indawo kwakusekuphileni ithi lena yasekuhluphekeni wayethi umuntu ohlala khona ngoba kwakuhlala abantu abahluphekile khona wawuthi uma ufuna ukuba uqede ukudinga nokweswela bese uyahamba uye lapha ekuphileni ithi babe baningi abantu ababehluphekile ababefisa ukuqeda ukudinga nokweswela kwabo uthi kwakukhona umama naye wayekhungethwe usizi lwakhe wayesezwa ukuthi kunendawo okuthiwa kusekuphileni khona wayeseqoqa abantwana bakhe wathi bantu bami njengoba sihlupheka lapha ekhaya ngiyafisa nami ke ngihambe ngiye lapha ekuphileni mhlambe lizakuphela lolu sizo esinalo lapha ekhaya base bejabula abantwana ukuthi awu nathi sizoke sifane nemizi yonke ebusayo hamba mama uye kule ndawo yasekuphileni kule ndawo oyakhona ekuphileni uhambo lwakhona lolungelula kwakubiza ukuthi uhambe uyohlala esiteshini ngoba uhambo lwakhona luhamba ngesitimela kuphela ayikho indlela ukuhanjwa ngayo uma usuka lapha ehluphekeni ufuna ukuya ekuphileni uzakuhamba esiteshini yolinda khona uma ujahile wawungeke ukwazi ukuhamba ekuphileni kwakubiza ukuthi uhambe usinike isikhathi ufike uhlale lapha esiteshini nalo mama ke naye wahamba wabopha inchwadlana yakhe wahamba naye wafika esiteshini masufikile la esiteshini asikho isidingo sokuthi ubuke iwashi ngoba iwashi alizokusiza ngalutho
ngoba isitimela ukuhanjwa ngaso asaziwa isikhathi esizofika ngaso, asaziwa isikhathi futhi esizohamba ngaso, nosuku alaziwa ukuthi sizawufika nini. Wena wakho ukuthi fanele uhlale esiteshini ulinde kuze kufike isitimela esiya ekuphileni. Nalo mama naye wafika wahlala bafica ababekhona. Mawube nenhlanhla wawuthi mawufika sibe siqhamuka isitimela. Ubuhamba ushaya ithikithi, awulishaya ithikithi singafikile isitimela. Fanele uhlale siqhamuke isitimela ebese umshayi wendwebe ashaya indwebe bese behamba bonke sebeya lapha bebamba ulayini beya la kushaya khona ithikithi bese ubuye ugibela isitimela. Kwesinye isikhathi uzothi usabambe ulayini sebe sahamba isitimela usale usuqede iminyaka wafika ulindele isitimela. Lo mama naye wafika abanye bathi yajabula wena ofikayo, thina kade safika kodwa namanje sisahleli silinde isitimela ngoba asikafiki, sesiqedile iminyaka engamashumi mhlawumbe 2 noma 13 sihleli silinde isitimela sifike. Naye lo mama wahlala naye walinda ngoba wayeqhamuka kahluphekile, uhamba uya ekuphileni ukuze naye akwazi ukuthi aphile aqede ukudinga nokuswela. Wahlala lo mama elindile, yahamba insuku zaphela inyanga, waphela unyaka, yaphela iminyaka. Lo mama uhleli ulindile la esiteshini. Njengoba bonke labantu behleli lapha esiteshini nje ayikho indaba exoxwayo, yilowo muntu ukhuluma lenhliziyo yakhe uthi kambe uma sengifikile ekuphileni ngiyawufike mina kube njani, liyophela yini mina usizi engisuke nalo lapho la ngisuka khona emuva. Wahlala lo mama, wahlala naye nabanye ababehleli. Wasengizwakala isitimela siqhamuka lapha ya bezwa kugedlezela ujantshi base besotha ayikasebuyisa isitimela. Wonke umuntu wasukuma wabopha imithwalo yakhe. Baba ngikulo hambo wala size umshayi wendwebe wayishaya. Basukuma bonke abantu bahamba bayobamba ulayini. Nalo mama wahamba waya kulayini naye. Bonke abantu bayifaka imali ngaphezulu. Wayese ecindezela inkinobho la kuzoqhamuka ukuze kuqhamuke ithikithi ngaphansi. Bonke abantu bafaka bacindezela inkinobho la qhamuka ithikithi wagijima ngoba kufuna lijubana umshayi wendwebe. Uma seyishayile indwebe uyagijima uhambe uyofaka imali yakho usuphuma ithikithi ugijima uyesitimeleni ngoba singasuka isitimela uselapha kulayini usuyiqedile 10 leminyaka uhlele esiteshini. Wayesefika igame yalo mama
wayikhangeza ngezantsi yaseyiphuma indibilishi zakhe zathi qatha phansi la ngaphumi thithi. Wayesethi lo mama hawu okusho ukuthi angifakanga kahle ake ngiphinde futhi ngifake. Wathatha indibilishi zakhe wayifaka ngasehla la kufakwa khona wacindezela inkinopho zaqatha indibilishi la ngaphumi thithi. Wayesethi lo mama hawu kanti ngabe nginebhadi mina kanti ngabe ngineshwa yini. Wayesehamba waphinda futhi okwesithathu wafaka. Wayesethi ake ngimi ukutatazela ake ngifake kahle indibilishi zami ngoba ngiphuma kahluphekile ngijahela lapha ekuphileni. Wayesefaka kahle ngasetatazeli wafaka ngayinye indibilishi wafaka nganye basebetha bangemuva wemama esheshisa ngoba sose sisuka isitimela kade safika musu kwenza kancane shesha. Wathatha umama wafaka esetatazela bemthethisa ngemuva wathatha wafaka indibilishi zakhe wathi yalindela ngezantsi zaphuma indibilishi zathi qatha. Wayesethi umshayi wendwebe mama kunankingane. Wathi ngithi ngiyafaka indibilishi zami ayiphumi ithikithi ngisize ngani yami. Wathi faka kahle mama uyabona njengoba kula station mina owami umsebenzi enginikezwe wona ukushaya indwebe kuphela. Uma sifika isitimela uma sesamba ukuthi ngishaya indwebe ukuthi sesiyahamba isitimela. Lapha kulo mshini uma ifakele lapha kulo mshini mama njengoba usufikile esiteshini akukho ukuthi uzobheka omunye umuntu ozokusiza lapha esiteshini. Umuntu ozokusiza uqobo lwakho nalezi indibilishi zakho ukuze uthole ithikithi uhambe uyokuphileni. Wasuka lo mama wayesefaka indibilishi zakhe wafaka wathola ukuthi hayi akulunge zaphuma indibilishi la ngaphuma. Waqala lo mama wakhala wathi ngiyakubatha ezinjani xa Nkosi uhambela kimi afunyanwa apha amakha athandwa nguwe ukuze ngigezeke lesi sisila. Wakhala umama wakhala ngena umuntu ozomsiza nozomduduza. Laphinda futhi umshayi wendwebe wathi mama zama awuzama kokugcina manje. Wayesekhuluma nabangemuva wathi ake nimbekezelele kokugcina. Wathatha umama wafaka lapha afaka ngakhona indibilishi zakhe wayicindezela inkinopho wakhangeza ngezantsi zaphuma indibilishi zathi qatha la ngaphuma ithikithi. Wathi umshayi wendwebe mama sengizamile ubuyele eceleni uzama abanye. Khona abantu abakhona lapha enkonzweni sebeneminyaka eminingi bayazama bayatibula bazama nabo ukuthi ngelinye ilanga bafike ekuphileni. Khona abafika namhlanje kusasa bakuthola abakufunayo. Kodwa kubiza ukuthi mina esengikutholile ebengikade ngikudinga ngahamba ngayithola intuba ngashaya ithikithi laphuma ithikithi zangaphuma indibilishi sasuka isitimela ngasigibela ngahamba ngaye ekuphileni. Uma sengifikile ekuphileni laba bengikade nginabo esiteshini ngababona ukuthi amathikithi aphumanga ngiyabuya yini ngizobaqalaza na ngoba sasindawonye usizini. Wathi lo mama ngabe ngizakwenza njani? Makunje kumiswa kanjani? Wathi ayikho indlela ukuphinde ekhaya. Bahamba lo mama uthe sabuyela eceleni uthi usafuna ukuthi ahlamba
aphindele azame wayesesuka umshayi wendwebe wayishaya indwebe saquzuka isitimela sahamba wasekhaya lo mama wabuyela ekhaya ngoba asazi futhi mefika ehlala lapha esilandela isitimela siyofika nini ngoba vele kade afika wayesehamba ebuyele emuva ekhaya wabuyele emuva ekhaya wathi uma eqhamuka zambona ingane zase siyagijima ingane hawunanga umama eqhamuka hawu namhlanje kuza kuphela ukudinga nokuswela namhlanje nathi soke silale sidla inyama into esingayazi inyama siyazi umama uphila ngokuthi mayisifunza abili isipuphu bese ephumela ngaphandle anqampula uqadolo uma kulinyiwe uphuthu solishintsha isishebe kuzoba ithanga inyama siyazi sizophuma nje la enkonzweni siye ngaphandle abanye bethu baphethe ama cook box kunezinto ezikahle abayifakile kuzo baphethe nezinto ezikahle bashisile imbengo yabo emihle namasaladi wonke anhlobo eceleni kwakhe kuhlela umuntu ongaphethe lutho hayi ngoba elindile uzothi yakunika mhlawumbe omunye ayijuba athi asibambe mfowethu athi hayi ngiyabonga unamahloni athi hayi ngilindile namhlanje angidli makuyisabatha hayi ngoba engahle ngoba kuyisabatha uphume ekhaya edlile ngoba umevula isikhaftini sakhe umuntu oseceleni uzokhombisa omunye ngekhanda athi ubheke lesa sikhaftini asiphethe Sase sithema nawo nangu umama eqhamuka namhlanje sokwesilale sidla inyama wayeseqhamuka zamhaga ingane umama zathi semhaga wayithela ngemvula enyembezi hawu mama ukhalelana awufikanga ingane estation awuhambanga yini ukuya kanti ekuphileni na hawu bantu abami siyaxoxa endlini zasehamba ingane seyidumele zahamba zathi mama kwenze njani wayeselanda umama uhambo lwakhe uthi uhambe kanjani zakhala ingane kanti ingane njengoba zikhala nje eyodwa lezi ingane umama utheme efika wathatha lezi ndibilishi wazithi khahla phezulu kwetafula le ngane ke isiyayibala lezi ndibilishi zama mama bekufanele lapha estation uma ushaya ithikithi kube indibilishi ezingaki wazisho mama esibala ingane ibala ithi ngane mama bekufanele ithikithi lingaphumi indibilishi zakho zishoda ngendibilisha yodwa hawu mntanami sengihlala iminyaka emingaka estation kanti bengishoda ithi ngane ma ubushoda bengeke liphume ithikithi ngoba uyashoda ithi ke inkosi yasephakameni isiqu sesibili mayisigoqa le ndaba ithi maNazaretha kwakufanele lo mama ishoti indibilishi yakhe ithi wathi hamba phakathi komuzi wasephakameni esegcekeni kanti uzoqondana nokuthi kuphume ingilosi zikhishiwe ezulwini ukuthi asibheke egcekeni lomuzi ingilosi zayikhishiwe ezulwini zanikezwa wonke amathuluzi ezakuwasebenzisa ingilosi eyayiphethe ikhamera neyayiqopha kwaqondana nokuthi zidlule ngakulo mama encapha la siyashoda indibilishi yakhe baba ngilolu hambo wala sisi
ngolunye usuku ehamba nabangcwele bakhe ufika ezibeni. Kulesi ziba usekhomba intombazana. Angiyazi ke kahle noma yayisaba ukucwiliswa noma yayisaba amanzini. Wayikhomba le ntombazane uthi woza mntanami. Yayisikhombisa ukusaba le ntombazane. Uthi ubaba mkhulu hawu mntanami. Uyasaba ungena kuleli chibi na. Uyazi kodwa ukuthi kusekhona usuku oluzayo njengoba usaba kuseyimanje. Uma ngikubiza ngithi ngena lapha ezibeni wena bese uyesaba. Uyazi ukuthi sekhona isikhathi lapho khona uzongena khona ethuneni. Kuleli thuno usangena kulo mntanami uyobuwedwa. Uyobuhamba wedwa. Bayofika ihlobo zakho nabangani bakho. Bafike nabo bonke abakuthandayo. Bafike bakubeke lapha ethuneni. Ithi Nkosi mntanami uyothi mawusulele lapha. Sebengimboza. Ithi uyobabona bonke abantu ababe bengaphezulu kwethuna. Uyobabona nabakuthandayo. Uyobabona futhi nabangakuthandi. Uyababona abakukhalelayo ngokuhamba kwakhe emhlabeni. Uyababona futhi nabazenzisayo bakhala isikhala kanjani. Uthi le mntanami uma usulapho uthi bayohamba bakushiye usale wedwa lapha ethuneni. Masulapha ethuneni kuyofika isikhathi lapho khona uzawuvuka khona bese uyahamba. Uthi mawuhamba bese ufika endaweni eyichibi. Uyofika ungene kulona leli chibi njengoba unqaba lapha emhlabeni. Yilapho la kuqalwa khona mntanami. Uyongena kuleli chibi. Igama leli chibi iPharathuna. Uyothi mawufika khona uhamba nengilosi. Lo ngilosi yofike yona ime ngaphezulu kwaleli chibi. Bese uyangena wena phakathi. Uyakuhlala kuleli chibi iPharathuna. Kuyoba insuku ezisikhombisa uhleli phakathi. Uyavuka masuqedela izinsuku eziwu7 bese uphumele kuyona le ngilosi. Le ngilosi iyakuhamba nawe. Iyohamba nawe le ngilosi kule ndawo eyobikisa kuyo. Lapho khona uyofika khona esihlahleni esithile. Uyofika khona bese uyahlulelwa. Ithi uhamba endleleni ulandela le ngilosi mntanami. Uthi uzwa ikhova sikhala endleleni ingilosi ikhona. Uyozwa ikhova sikhala zithi hi. Uthi asikalaza lesikhova uthi sikhalapho ungasiboni. Into yokuyibona kuyobe kuyingilosi eyobikhona. Uthi kodwa lesikhova sobe singayekile ukukhala. Zobe zihamba uzufike phansi kwesihlahla ukuthiwa isikhoma. Uyothi mawufika phansi kwalesihlahla ekuthiwa isikhoma. Uyofica indoda enamehla abovu, enamehla insunkulu. Ithi le ndoda kayikhulumi. Le
indoda iyakhomba ngekhanda usiyela wena mntanami amekho umuntu oyobe ekufaka ngenkani obusiyela wena zintathu izinto ezifunakala ethuneni akaziningi zintathu izinto ezifunakala ethuneni kufunakala ushembe kufunakala inkolo kufunakala iqiniso kufunakala ushembe ethuneni kufunakala inkolo kufunakala iqiniso le ntombazane yafika lapha kule ndoda elamehla zinsuku uma usufikile le ndoda elamehla insuku phansi kwesihlahla sesikhoma kuvuka lezinto ezintathu obukade unazo lapha ethuneni bese siyavuka ukuthi lesikhathi usenayo ichance yokuhamba lapha emhlabeni lezinto zontathu besikhona yini empilweni yakho ubona yena ushembe ngaphakathi ushembe weqiniso ubonayo yini inkolo yeqiniso ngoba kuzokwenzeka ufike lapha ya esihlahleni sesikhoma lezinto ezintathu masayivuka uma ushembe weqiniso ubungenaye uzakuhlulela kanjani ngoba yazi lezulu lahlala mhla ka3 walingabaza nalamhlanje usalingabaza maye sefika unyazi lezulu phansi kwesihlahla sesikhoma uzakwenza njani ngoba inkolo bengiyikholwa mina bengeyona inkolo yeqiniso lezinto zontathu seyizangivukela uma sengilapha ethuneni indlela yethuna iyesalega noma ihanja bani mabathandi indlela yethuna iyesalega ithi kufika intombazane lapha noma umama kwathiwa ngimthandazele yithi ngibese ngithatha isamlela ngasibeka ekhanda lalo mama sasuke isamlela sawuhlala phansi uthi ngathi abasitosha bathatha baphinda ngasibeka futhi ekhanda lalo mama sasuke isamlela futhi sahlala phansi uthi ngathi abasitosha futhi uthi ngasibeka kwesithathu saphinda kwesithathu isamlela sawuhlala phansi uthi ngasendawo basiyeke uthi ngabe sengithatha isandla sengisibeka ekhanda lalo mama uthi ngase ngithi wena demoni uhleli kulo mama ngithi phuma namhlanje uthi ngaphinda ngathi wena demoni uhleli kulo mama ngithi phuma uthi wase bakhona into ebhongayo kulo mama yabhonga lento uthi ngezwe ukuthi izwi
lo muntu wesilisa lobhongayo kulo mama. Uthi ngathi wena Timoni phuma uhambe. Uthi leli Timoni laselithi hayi shembe. Angisile idimoni mina. Angisile idimoni. Mina ngusibanibani. Uthi Nkosi wathi bethi usibanibani wakabani. Uthi Nkosi ngase ngiyamkhumbula ngase ngiyamazi. Uthi ngathi hawu uswawa idimoni yini na? Uthi lo muntu okhuluma kulo mama uthi cha baba kangilona idimoni. Uthi njengoba ngilapha nje ngivuna engakutshala. Hawu uvuna wakutshala wawutshaleni. Uthi kulo mama mina Nkosi nganginomona. Umona wami waze wangiholela ekuthenini ngijabule abantu uma bekhala. Kunezinto zami engangizenza. Ngithi mase ngizenzile bese ngiyakhala kulowa muzi. Kukhale kulowa muzi inhliziyo yami isiyajabula. Uthi kodwa ekuhambeni kwesikhathi ngabona ukuthi lo msebenzi wami engikwenzayo uhamba kancane. Ngabe sengincenga amakhosikazi ami. Anqaba lamakhosikazi ami. Ngagcina ngiwaphoqa. Agcine evumile. Uthi nawo ngangiwanika. Ebusuku siphume ngishone kulowa muzi mina. Nkosikazi yami ngishone kulowa muzi. Nkosikazi yami ngishone kulowa muzi. Ingane zami ngishone kulowa muzi. Kothi kuvuka ekseni kube ngiquzuka isililo imizi eminingi yonke. Uthi inhliziyo yami isithi cha. Hawu kanti ilokho nothi yebo. Uthi ngathi uma sengihambile emhlabeni ithi Inkosi ngiyamazi lo muntu. Mekhuluma nezwi lakhe ithi Inkosi sengiyakukhumbula ngoba umuntu engimaziyo ebesinaye lapha ekholweni. Lo muntu bengithi uma ngihamba ngiyobukela imgidi ngimfice gida. Lo muntu bengithi uma kunesimayo ngimbone esimaweni. Bekuthi uma kuhanjwa kiwe eKhenana bekhona. Kuyiwe eJudiya bekhona. Kuziwe eJulaya bekhona. Yonke imihlangano namasabatha nezifungo bezenza futhi lo muntu. Uthi wathi bethi usibanibani ngabe sengiyamkhumbula. Phawa uyeziswa yini uthi baba inhliziyo yami ayinomona. Uthi ngabe sengithi ngithatheni sengisho kwabahamba naye lo mama ngathi ngithatheni nihambe niyofuna inkomo. Uthi ngathi mangithi abahambe ofuna inkomo wayeseyabuya lo muntu wathi baba cha kangifuna inkomo mina. Noma inkomo bangayibuyisa zibe ningi zibe 10 zibe amashumi amaningi zibe 1,000 asingeke zangisiza ngalutho lezo inkomo. Pho kanti ufunani uzosizwa yini? Ithi baba mina kuwe ngidinga intethelelo kuphela. Dinga intethelelo baba kuwe kuphela. Baba angikwazi uma unganginiki intethelelo ngisakuhlala lapho la wangibeka khona. Indawo wangibeka kuyo wangibeka edwaleni elibandayo. Leli dwala liyabanda ubusika nehlobo. Linqumisa umkantsha. Ngingamane ngihlale khona lapho kuleli dwala wangibeka kulo. Ngiyohlala kulo yozukhipha intethelelo ngithethelele. Ethi ke inkosi yasePhalamende ngathi kubantwana babehamba nalo mama mthatheni nimgodukise. Yayisithi le ndoda hayi baba manganginiki intethelelo
vele noma bangagoduka yena lo engikhuluma kuye ngizakumthatha ngizakubaqeda bonke sizohlala kulelitshe owangibeka kulo. Baba Nkosi yezulu nomhlaba Thixo engcwele dwala elihle lokugeza izono zethu noma Nkosi sinje singabakho sikhumbule shembo ingcwele inhliziyo zethu zinamathele kuwe siphe uthando Nkosi olungabuniyo usiphe Nkosi ukukholwa okupheleleyo nokuthembekileyo senze Nkosi sifele esandleni sakho iba nathi Thixo engcwele abantwana bakho abanye bangabadingi nabasweli kodwa Nkosi beze kuwe ngethemba lokuthi uma sebefikile Nkosi phambi kwakho uzakubakhangeza Nkosi ngesicembe esizakwazi Nkosi ukubalingana liphele usizo lwabo. Khumbula Nkosi umsebenzi wezandla zakho njengoba silapha Nkosi size kuwe mkhulu lwesiboshwa sibone Nkosi usibheke usithande Nkosi busisa amazwi nezwi. Ngicela ukuba ngibuyisele esihlalweni sasezulwini lithe izwi kuyovala ngesitabelelo sa 139 kuyoba umshumayelo ungcobo waseBabananga. Inkosi yobusisa ukuphakama kwabangcwele.